Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukele kwesimanje sekulethathana indaba eyingena njengamanje ke uMax ke umfoka amakhanya usevezeke okunye ke okushaqisayo ngaye ke lapha ke umdidiyeli ke amabutho lapha ke KwaZulu Natal imbukeli ke yena ke ubaba uSipho Mhlongo lapha ke ubaba wakhe ke lapha ke uSikhova Mhlongo sokhumbula ke ukuthi ke uMax ke bathe ukuphambana ke ezinyangeni ke ezindlule naye ke lapha ke umdidiyeli ke wawo ke amabutho lokhu ke uMax ke ukusho ke sengathi ke ubukeka ejabulile lapha ke uma ngabe ke ethula zona ke lezi ndaba yena ke uMax nansi ke ivideo yakhe ke umfoka amakhanya ethula zona ke lezi ndaba eseyithe zaputshuka wasechaza nokuthi ke ngempela ke oGwajo ibona ke efana ngabe ke baphinde ke bazisho lezi ndaba kanti njengoba ke uGwajo futhi kwakuyena lapha ke ayihamba phambili ke embizela ke imhlangano ke ukuba ke amshuthe njengoba ke ayefuna lapha ke uMax ezochaza khona ke lapha ke endlukulu ngesikhathi ke esewumdidiyeli ke wawo ke amabutho mbukela nansi ke ivideo yakhe ke lapha ke uMax umfoka amakhanya siyabonga. Ake sin update la. Niyamkhumbula uMhlongo. Ubaba uMhlongo lona uSipho Mhlongo umdidiyeli wamabutho kwaZulu wonke jikelele. Nansi ke update. Engena manje zithi uMhlongo usexoshiwe. uMhlongo usexoshiwe esikhundleni sokuba umdidiyeli wamabutho kwaZulu. Akaseyena umdidiyeli wamabutho ubaba uSipho Mhlongo. Nangu lo owayengibizela ama media briefing onhlaka production namantombazana angagezi laphana ehambe ekhuluma ngami laphana konhlaka production. Usexoshiweke bengilindele phela ukuthi onhlaka production bazobuya phela bazon update ngoba ibona ababegugusheka nobaba uMhlongo lana benza ama media briefing bethi bazama ukufunana nami. Imxoshileke indoda le ayethu uyayilwela ethulwela yona against mina imxoshile njoba sikhuluma nje usewumuntu phaqa akaseyena umdidiyeli webutho likaZulu uxoshiwe uSipho Mhlongo. Kanti ke bonke laba ababekade bezwana noButhelezi ubaba uButhelezi ubaba uMangosuthu uButhelezi bonke labo ababekade besondele endlunkulu ngenxa kababa uButhelezi engena manje zithi baxoshwe bonke. Baxoshwe nje bonke laba abebesondele esilweni ngenxa kababa uMangosuthu uButhelezi. Kusukela kumdidiyeli wamabutho nabo bonke laba abebekade beseyikhundleni laphana besondele eduze kwesilo behlangene laphana benza media briefing bethi bazama ukufunana nami bengisongela bethi bazongiqondisa bazongithinta bazongibulala bekhipho 20,000 beyiteki bethi akufunwe mina bonke ubaxoshile lo ababeyitshela ukuthi balwela yena ubaxoshile bonke. Awusuka nini yeka izodlala iTV wathinta uMakhanya udakwe yini wathinta uMakhanya udakwe yini wathinta uMakhanya udakwe yini wathinta uMakhanya udakwe nginhlula mina awuyadlala mina ngingqongqe engqondongqonde enqoba ngokukhasha qalo ogqokweni ibaqobela amaqatha aseqolo maqede baqhaqhaze nina izibongo zami zi-interpreteka phambi kwenu izibongo zami incazo nje ukuthi zisho ukuthini ezami izibongo
ziya-interpreteka nje automatically phambi kwenu. Inini eseningachazela mina ukuthi zisho ukuthini izibongo zami. Nina seningangichazela, nina seningabhala incwadi ngami nina. Nichazele nje abantu abangazi ukuthi zithini izibongo zika Max umfoka Makhanya. Nina seningatolikela abantu ukuthi izibongo zika Max umfoka Makhanya zithini, zisho ukuthini. Ya. uSipho Mhlongo uxoshiwe kwathiwa gede endlunkulu phuma ebuthweni likaZulu akaselutho. Bengithi nje angini update bakwethu kuloko ukuthi ningasali ezindabeni ezivutha back. Igama jabula abantu bethi tinzamazi umfana ucula kahle ubhala kahle odume kahle uqola kahle ucula kahle odume kahle ngidlala mayithi unyaka alikela mahala igama jabula abantu bethi tinzamazi umfana ucula kahle ubhala kahle odume kahle uqola kahle ucula kahle odume kahle noma lo mculo onzima uyama ukudukela nobani uhamba nobani uhlala nobani ushaya wedonsa noma lo mculo onzima uyama ukudukela nobani uhamba nobani uhlala nobani ushaya wedonsa ngidlala mayithi unyaka alikela mahala ngidlala mayithi unyaka alikela mahala igama jabula abantu bethi tinzamazi umfana ucula kahle ubhala kahle ngiyayiphathi mina lo mculo kade ufuna umama ekhaya yethi intana mingazokulala ngicela uye ekhaya ngiyayiphathi mina lo mculo kade ufuna umama ekhaya yethi intana mingazokulala ngicela uye ekhaya igama jabula abantu bethi tinzamazi umfana ucula kahle ubhala kahle